Mamkhize awusho namhlanje yini ofuna ukusize ngayo kahle kahle namhlanje ufuna iyenzeke. But Vumani inkinga ekhona manje ukuthi umalume usefuna ukungilala njalo yabo. Manje nginesifiso sokuthi mhlambe sifonele umalumekazi angikhulumele naye mhlambe amncenga ukuthi ehlise noma sifonele yena mhlambe umalume. Ukuphuma ufuna sempedeni, ukubuya ufuna sempedeni, angisaphumuli nje manje. Usebuyenze nje engazi ukuthi nje mhlambe ngiyisigcila mina socansi, angisa-understand. Futhi uma ngicela ukuthi ningisize ningikhulumele naye ngoba mina ngisona isigqila. Ukuthi ngiyamthanda angikwazi ukuhlukana naye. Angazi mhlawumbe ungidlisile yabo manje. Ngicela iqiniso yanisa ngoba uzotshela mina lokho. Indaba ngempela uzongikhuba. Isidlela esibhekela phela usungibhelela ngeqhele mina. Kamsafana mina akuba ngifika. Ngibingelele babukeli beVumani Film lo khuluma uVumani wale kwaMhlabelingana madoda le emanguzu kwakho balonimbiwe egcekeni kodwa angikho lapho namhlanje sinosisi la usisinqobile hawu namhlanje Mamkhize luthini udaba nanga umbukela ulindile lapha uvivile ufuna ukuzwa namhlanje last time you told them ukuthi ufuna ukukhuluma nomalume yazi because uthandana nomalume and umalume yamthanda ushamashushu. Ngiyabingelela ababukele emakhaya. But Vumani ngine stress. Angazi ngididekile nje kuyimanje. Umalume usefuna ukuhleze elala nami njalo yabo usuku nje kawu4 njalo manje angisazi lento ukuthi ngabe mhlawumbe into enormali noma mhlawumbe ngoba mhlawumbe useyangisebenzisa ukuthi ngayibhadlaza le ndaba kumalumekazi angisazi yabo nje ngine stress yabo manje sengiqala nje nokuzaca angazi ngempela ukuthi mhlawumbe le ndaba le into engizoyithini ngoba nje ukuphuma ufuna sempedeni, ukubuya ufuna sempedeni, angisaphumuli nje manje angazi ngempela ukuthi into le into engizoyithini mina. Sisinqobile uthi umaluma ufuna niye embedeni isithandwa sakho yini noma angakuzwa ukuthi ubaby noma isithandwa sami kahle usewumalume ngempela noma usewubaby noma nje mhlambe uyamthanda kodwa kahle empeleni but Vumani umalume ngiyamthanda kakhulu. Manje into esingixaka ngaye akusafani njengasekuqaleni saqala nje ngegear eliright yayibo leyo nto leyo abo manje hayi sekuwes ngivele ngingasazi ukungibona nje ngithi shazi endlini uvela angibize ekamerweni kancane ukungibiza sengiphothe empedeni angisazi sengize nje ngine stress manje angazi ngempela ukuthi into engizoyithini mina le. Awusho umalume umtshelile nomalumekazi umalumekazi ukhulumile nomalume ngicabanga ukuthi but Vumani akashongo ngoba nje ngisane stress samalume sokuthi nje manje sihleze ngiphothe empedeni 2 ngine stress samalumekazi ukuthi angazi ukuthi ngempela yini azoyenza because wagcina engaphumelanga obala yena ukuthi njoba sengenza into kanje kuye yena uzokwenza kuphi yabo. Mamkhize awusho namhlanje yini ofuna ukusize ngayo kahle kahle namhlanje ufuna iyenzeke. But Vumani inkinga ekhona manje ukuthi umalume usefuna ukungilala njalo yabo. Manje nginesifiso sokuthi mhlambe sifonele umalumekazi angikhulumele naye mhlambe amncenga ukuthi ehlise noma sifonele yena mhlambe umalume. Angazi ukuthi mhlambe ikuphi eninganginceda ngakho noma sifonela umalumekazi noma sifonele umalume kodwa empeleni umalume yena ngiyamthanda akekho umuntu ongangihlukanisa naye
angiyiboni manje mhlawumbe ngibheka mhlawumbe ngidavuza ngiya kwezinye iy'ndawo cause umalume njengoba ngangishilo nje ekuqaleni ukuthi ungenzela yonke into engiyidingayo. Akekho umuntu esengamthola empilweni yami njenganaye. So yonke into nje isine-bond yonke, i-bond yami yonke isikuyena. Angisazi ukuthi mhlawumbe mangabe ngiqala ngithi ngibheke omunye umuntu ngingakwazi yini mhlawumbe ukuhlalisana nalowo muntu ngaphandle kwamalume. Hewu. Sisinqobile umalume umuntu wakho manje uyawusebenzisa umuthi mhlambe umuntu onjani awusebenzisa umuthi? But Vumani angazi okwangempela noma uyawusebenzisa yini umuthi. Kodwa ebenginokunothisa ukuthi mengabe efika ekhaya mefika ephethe ibhodlela ebengicabanga ukuthi elembiza nje ngimbuze ngithi hawu malume yini athe nayi imbiza nje yokuyiklina. And okungiphatha kabuhlungu ukuthi esengiyaphela ngizokhathala nasemzimbeni. Hey, sorry my sister. Sorry. Kuzolunga. Hey, babukeli South Africa kunzima ngempela. Yabona usizi umalume ubuyazi ukuthi yini la ayidalile. I think in future my sister kumele sike simbize umalume mhlambe sinihlanganise awuboni kanjalo. But Vumani anginayo inkinga nokuthi mhlambe afike sizokhuluma lolu daba ngoba ngicabanga ukuthi yena mhlawumbe uzofika nesixazululo noma mangabe sikhuluma le ndaba ukhona nawe but Vumani mhlawumbe uzokwazi ukungiunderstanda uzokwazi ukungena ecasulweni zami ukuthi angenzi ngale force enza ngayo izinto ukuthi ngiyamthanda akuchaza ukuthi sekumele mhlambe ehlezi njalo ine minute mhlawumbe usefuna ukuthi siye empedeni yabo. Nami ngiyadinga phela ukuthi kube khona ispace inyane siba khona uyabo mhlawumbe nje kabili mhlawumbe ngosuku okay it's fine hayi ukuthi kawu4 ngosuku manje kangisakwazi nje nokushaya umoya nasemzimbeni phela ngiyancipha bakithi angazi. My sister awucabanga ukuthi umalume ngoba yenza nje mhlambe ingobo yakuthanda? But Vumani ngicabange kanjalo ukuthi mhlawumbe ngoba ukuthi uyangithanda kodwa engakunderstand ukuthi why engixisha kangaka why engixina kangaka but Vumani because ngisuke nginokuthi hayi mhlawumbe uzongicabangela futhi phela mina ngingane yabo kodwa indlela enza ngakhona usebuyenze nje engazi ukuthi nje mhlawumbe ngiyisigcila mina socansi angisa-understand. But Vumani ngicela ukuthi ningisize ningikhulumele naye ngoba mina ngisona isigqila. But Vumani into eyinkinga ukuthi ngiyamthanda angikwazi ukuhlukana naye. Angazi mhlawumbe ungidlisile noma kwenzakalani kodwa nje angiziboni nginomunye umuntu angazi ukuthi into engizoyenza njani le manje angazi ngempela. Umalume mhlawumbe bejwayele uke mhlawumbe apha umuntu ophekayo bejwayele ukupheka ukudla mhlawumbe akuphakele nidle. Cha kasiyena umuntu ophekayo mina isikhathi esiningi ophekayo yena into ebenokuyenza ukuthi mhlawumbe ufika nama take away yabo kanjalo yabo nje ukudla seku ready yabo wenza isikhathi yabuye nokudla nje lokho kusuke sekuphekiwe ezitolo kwespoon kodwa yabo angazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ufake idliso mhlawumbe ufake ngaleso sikhathi efika nakho ukudla mina ngiyibonela take away nje enqanqayo ngidlela angazi. Babukele kunzima South Africa
Yazi uma ubona umuntu wesifazane ekhala ngenxa yothando, uthi uyamthanda kodwa manje into eyinkinga umalume ngazi ukuthi usemthanda kakhulu, engazi noma ingoba emthanda noma ingoba emgqilaza. Lento ibhlungu yabona, ngizwa nje ngazi ukuthi ngena umkhonto enhlizweni, ngazi ukuthi ngithwela amatshe asinda siswami. Kuzolunga, namhlanje sizozama ukukhuluma at least mhlawumbe umalume wakho at least mhlawumbe umalumekazi wakho umuntu omzwayo, mhlawumbe uzomlalela umalume wakho. Angazi nje Bhutvumani kulesi simo njengamanje angazi because bo2 njengamanje angisaba understand njengoba bengishilo eqaleni ukuthi umalumekazi angazi noma uzokhona ukungisiza alalele akhulume nomalume noma umalume uzokwazi ukukhuluma nomalumekazi angazi nje inxube evange nje angazi ngempela ukuthi kuyikona kuphi angisazi because naye umalume usangakwazi ukungilahla akhulume le iside lamalumekazi uyayibona leyo nto leyo nomalumekazi futhi usangakhona ukungilahla akhulume le iside lamalume angazi ngempela angazi ngempela ngididekile nje kuyimanje. Senike nakhuluma nomalumekazi afuna utshelile ukuthi wena uthandana nomalume. Yebo sengimtshelile ngamazisa nje yabo because nakhona ngangiyitshela ukuthi mhlambe ngeke azayingena indaba yami kwase kwavela ngathi ngime ngimtshela kwavela nakwelakhe side umalumekazi ukuthi naye njengoba esegoli esebenza unomuntu uyabo. So wagcina ethe angayithi ivule yo ndaba manje angazi ukuthi mayese sesibonana sesindawonye soba u3 ukuthi isiphetho sizothini angazi. Mbukeli ngibuza lo mbuzo njalo ukuthi usemtshelile yini umalumekazi ukuthi ukuthandana nomalume ingobani ngiyenzela umbukeli khona umbukeli oqala uyibona le episode le la eSouth Africa njengamanje injani ubudlelwane bunjani ubudlelwane manje between wena nomalumekazi since umtshelile niyakhuluma uke wamfonela? Benke ngamfonela khona into ekade siyidinga endlini so kanti umalume bengekho vele endlini so kukhona mina endlini ngathi ayothi ngikhulume naye umalumekazi ngimazise yabo umuntu nje futhi alright nje ongenankinga ngoba uze wathi uzosenda imali ngeweekend yabo sikwazi ukuthi mhlawumbe sithenge lento lebe eshodayo endlini ngathi mina alright and nama status ami ku WhatsApp uyawaviewa angincome alike nje akukhombisa ukuthi mhlawumbe khona nje into wrong engiyenzile yabo angazi noma uyangipretenda noma mhlambe yabo noma ngoba mhlawumbe ile lapho utha lakhe naye uzama phela ukuzehlisa kimi angazi mhlawumbe wenzela ukuthi mhlawumbe ngingamcebi kumalume angazi. Umalume akakazi ukuthi umalumekazi wenzani? Mina anginayo isho noma uyazi noma akazi ngoba ngathi mangimbuzo umalumekazi wathi ngingayithi uyena ozokhuluma kuqala ozohamba phambili so ngagcina nje ngishova inyawo nami ukuthi ngimcebe umalume ngayithulela kanjalo but khona udaba umalume bekade elithintile ethi ufuna sihlale phansi silikhulume ngagcina ngingenayo ipicture ukuthi mhlawumbe udaba lami noma udaba lomalumekazi yini yabo ya ilokho nje akukho kunye ngikwaziyo. My sister, awucabanga ukuthi mhlambe umalume umcela ukuthi akanciphise mhlambe lokho kuzokhombisa ngazi ukuthi wena weak mhlambe ngeke uzukhona ukumelana naye in future. Awucabanga mhlambe noma ngabe becabanga ukushada ke uzovela ngasakushadi? Bhutvumani kushuthi ke kuzomela ngi-accept bakithi ngiyidele nje ngivele ngiyidele ngoba ngeke akwazi ukuthi afika angenze kanjena alale nami now and then aqede futhi engangishadi so ngicabanga ukuthi mhlambe shuthi kumele ngi-understand nje ngithela umoya phansi yabo ngi-understand ngibekezele kuze kufike esigabeni sokuthi mina naye siyashada ngoba kona ngifuna engishadile. So angicabanga ukuthi mhlambe angaqala phansi athi mhlambe uyoshada omunye umuntu mina esekwazi ukuthi alale nami isikhathi esingaka angeke ke izenzeke leyo ke ngeke ke nje izenzeke lo nto ufune engishade njengokungilala kwakhe so my sister nqobile kahle yazi ngidluleka ngisho nawe ukubuza mina lento iyangichoka yini enye yenzakalayo awuqhubeke sisi umbukeli
Yabo nje mhlambe bhuti yabo mhlambe mangisele ngedwa mhlambe endlini yabo nje ngiyapheka njengentombazane yabo. Ngithi nje ngisabhizi nje namabhodwe nje ashangene umuntu. Ungena nje kungibona ngimile ekitchen usezongidonsa angiginqe kosofa ke manje usefuna ukuthi manje silalane khona la nje yabo nje. Ngithi ngisabathe ngikhefa ngiyazama ukunderstand lokho ke senze lokho esikwenzayo siqede. Mhlambe ngiqhubeke nokupheka, mhlambe sengizophaka, hayi ngibone ngayi futhi sengidonsa futhi ke manje yabo nje angisa-understand ukuthi kahle hle kwenzakalani ke kuyena ke manje self uyabo angisazi ukuthi ngabe mhlambe u-addicted manje noma ngoba uthando noma mhlambe uyangiuza yabo angisazi. My sister, awusho manje umalumekazi wawungakazi umuzwa mhlambe ekhalaza ke ngalesi simo esinje mhlambe ukuthi sake samehlela ke yena. Empeleni angazi kahle hle yabo angazi kodwa yabo manje mase sengiqhathanisa izinto indlela ezenzeka ngakhona yabo umalumekazi engakahambi ukuye eGoli yabo benokuthi nje mhlambe emevuka ekseni evuke yaxhuka nje uyabo ngihlezi ngithi hawu malumekazi uright athi yena uright ngithi hawu kwenze njani ekseni nje uvuka usuyaxhuka yabo angangiphendula ngizibe noma sesikhathi yabo angithethise nje athi hey ungangeni indaba zami yabo nje ekhulume rough inyani yabo nginakho kodwa ukunotice ukuthi hayi ngeke umalumekazi nje unokuxhuga nje ngingaqondi yabo manje senginayo ke impendulo noma ngakabi nayo ishosho kodwa impendulo sengicisha ukuba nayo ke manje ukuthi I know isizathu esasenza umalumekazi hlezi njalo exhuga ikakhulukazi mekuvukwa nje ekseni yilesi sizathu ngicabanga ukuthi mhlambe umalume mhlambe wayemxina njengoba exina mina kanje yabo yebo embukeli South Africa ezinye izinto azikhulumeki azinambithiseki noma uthi uyalalela nje. Umalumekazi banazo izingane nomalume wakho? Cha abanazo izingane but Vumani. Isizathu esenza ukuthi mina ngizohlala nabo la isona leso ukuthi abantwana babatholi so bacela nje kumama ongizalayo wangempela ukuthi ngizohlala nabo nje ngibingane yabo bengikhulise yabo nje ngafika nje ukuhlala nabo la ngisamncane nje ngisafunda nje isikole bengenzela yonke into engiyidingayo nje konke nje kwakufana nje ngokuthi nje ngingane yabo bayangizala yabo ngoba nje ngazi nje yonke into yakhona even imfihlo zamalumekazi nje siyisherayo sikhuluma nje siba nama conversation engakahambi nje bekhombisa ukuthi nje umuntu ongithembayo yabo kuyona yonke into nje ngisho sihamba semamoli sihlukanise mhlawumbe ngesikhathi sehamba uyokhipha le mali angineze ipin yakhe yasebanki naye mhlawumbe ayobamba omunye ulayini wakwenye indawo yabo nje uyabona ukuthi nje besibambisene sihlalisene kamnandi nje uyabo uyangithemba futhi uyangithanda umalumekazi nje ngingane yakhe nje eyavundla kuye yabo yebo. Umalumekazi akakaza akukhalele ukuthi mhlambe banenkinga nomalume wakho ekameleni since ubube nixoxe ezinye izinto? Cha mengakaza angitshele ngalokho kodwa bengike ngikuzwe nje ngidize emoyeni ukuthi nje abantwana babatholi ngoba mangikhumbula kahle ngelenye ilanga wangivuse ekseni malumekazi ethi ecela ukuthi ngivuke silungiselele kuza abazalwane bezokhuleka nje ekhaya bemkhulekise na ukuthi athole umntwana yabo hayi ngangempela ngavuka saklina abazalwane babe sendleleni ezayo hayi saklina ngabe ngilungisa nje nokudla salungisa nje endlini kwaba right abazalwane bezomcelisa ukuthi phela uNkulunkulu amhawukele amuphe nayo isibusiso sokuthi athole umntwana mhlawumbe nje noma ngabo yedwa ilokho ke mina bengikwazi istory ngasikhetha lapho sokuthi kusho ukuthi akabatholi ngempela umalumekazi abantwana yabo nje ilokho ke awazi ucanga ukuthi umalumekazi mhlambe ngoba engakunikeza inkinga engakuxini kanje usumtshelile ukuthi uthandana nomalume awucanga mhlambe ngakulisa upoison noma ekubulala? Yo hayi angazi ngike ngicabange lokho
Kodwa futhi ngibuye ngithi hayi ngeke umalumekazi ngeke ayenze into enje yabo. Kodwa futhi ngokuthi phela umalumekazi umuntu nje ozaziyo ozaphayo noma onokuyitshela yabo nje ongenasikhathi sometimes mhlawumbe futhi angakwenza lokho yabo. Kodwa kona angicabangi ukuthi angakwenza kodwa futhi ngibuye ngimcabangele ngoba inhliziyo yakhe ithanda ukuba bukhunyinyana nje umuntu nje obuye abe nakho nje lokho yabo. Yebo. Ngiyakhumbula ukuthi umalumekazi wakho ubuye angangeneki, akakhulumeki naye kalula nje umalume wayekhala nithe manje phela umsike. Yebo kunjalo nje impela Nkosi yami. Hey babukeli. Awusho lento yenzeke emini kuphela noma mhlambe nasebusuku awuphumuli? Hey ngeke uzukhole ke yazi but yabo nje angiphumuli mina anginalo nje elamahala nje yabo. Yabo kwesisikhathi ngize ngizame mhlambe yabo makuyi weekend yabo ngithi hey malume mhlambe udlala mhlambe iKaizer Chiefs yabo mhlambe phela ngenzela ukuthi yabo mhlambe nje naye ngoba ngiyamazi ukuthi uyayithanda usupportayo ngithi hey malume hamba ubuka ibhola labangani mhlambe ngizame nje indlela yokuthi ngimkhiphe mhlambe endlini yabo ngithi hayi kuze ngizosala ngikline kahle endlini yabo. Hayi umuntu u5 minutes usela hayibo ngithi nje ngisaqala nje ngisathi nyako ke ngaphumula hayi umuntu nakusela thushu yena futhi ngitsho hayi mhlambe kwesisikhathi ngizwe mhlambe igesi ligaqaziseke ngitshela ukuthi hayi mhlambe uhamba nabangani ba decide ukuzobuka ibhola la endlini yabo. Hayi uhamba yedwa umuntu osikulukuqu nje yabo. Hayi ngivele ngingabe ngisazi ukuthi into nje engizoyithini and ngicabanga ukuthi into engicela kakhulu ukuthi singabe samfonela umalume sifonele umalumekazi yabo. Sifonele yena umalumekazi straight nje yabo. Yebo. Isiphi isizathu manje ngoba ngiyacabanga ukuthi umuntu esimele sikhume nawo umalume isiphi isizathu usifonela umalumekazi? Isizathu esenza ukuthi sifonele umalumekazi ukuthi ngicabanga ukuthi mhlambe yena uzokwazi ukumsofta yabo. Yabo uzokwazi ukuyibeka kangconywana inkulumo mhlawumbe umalume ayi-understand yayibo leyo nto leyo ngoba yena umuntu wesifazane. I'm sure naye le ekhona ngiyazi vele ukuthi ngirong ngalento engiyenze kuyena umalumekazi kodwa since sekukanje naye njengoba umuntu wesifazane ngicabanga ukuthi uzoyifila le pain engiyifilayo njengamanje yabo. Uzokwazi ukuthi mhlambe angene ecathulweni zami yabo akwazi ukungikhulumela nomalume mhlambe mengabe kukhuluma yena umalumekazi uzoyizwa kangcono umalume le ndaba. Nanokuthi yabo but Vumani angifuni ukuthi umalume mhlambe azashintsha umqondo uyayibo leyo nto le mhlambe azacabanga ukuthi mhlambe ngizohluleka ukumanelisa noma kumnikeza izidingo zakhe ayifunayo yabo. So ingakho ke bengicela ukuthi mhlambe kube umalumekazi oyipotshukisayo le ndaba le mhlambe uzoyizwa kangcono yebo into kanjalo. Yebo. Hey babukeli sekusona isikhathi sokuthi sifonele umalumekazi. Sokwenza njalo my sister njengokusho kwakho. Ecanga singalokho sichitha isikhathi asivele simfonele umalumekazi simcela ukuthi akucelele umalume yabo. Because manje indaba yokuthi uzolokhu ukhala kanje ayikho right yabo ayikho healthy yabona le nto. Yeah so sizomfonela nje manje. Faka inamba la simfonele. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la idlulela. Yonke indlela idlula la. 246 number 1. Uyaphila sisi? Ngiyaphila nina? Siyaphila ncese mama ukuphazamisa mhlambe lapho usebhizi. Awukho emsebenzini? Ngibhizi but ngikulanda. Yeah
Nonqobile la malumekazi wakhe uthi ucela ukukhuluma nawe ngendaba kamalume. Okay. Ya ngicela ukuthi bandla umbekezelele umlaleli uthi uthini umuzwe njengoba nani nenza idili ekuqaleni ngeke ngizwe kuthiwa Ngiyafuna ukulalela leyo ngane but okay ngizowenzela wena. ulingisa nje njenge-West kuthiwa i-West ayilahlana. Oh, okay. Sawubona malumekazi. Ngiyabonga. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Malumekazi yazi nginesicelo lana nginenkinga yabo. So ngikhethe wena ukukutshela ngoba ngifuna ukuthi ungisize ungixazululele yona. Umalume manje usenokungixina kakhulu manje yabo uselana nami njalo yabo nje ngosuku sesifuna ukuthi silale kawu4 yabo. So bengicela badla ngiyazithoba kuwe malumekazi ukuthi mhlambe wenze indlela ozokhuluma naye ngayo yabo ukuze ezonciphisa indlela enza ngayo yabo because yabo manje ngiyangiyisa ngicela iqiniso ngiyangiyisa ngoba uzotshela mina lokho. Indaba ngempela izongikhuba. Kusho mina esihlukene phela sengidelela ngekhehle mina. Khamisa ufona mina akuba ngifix. Futhi akutheni bani lakho leyo ukuthi ngingane ngaphandle. Yazi ngicela ngikhiphe kulo yamnonto leyo. Yagagamela nje manje futhi ke ngikhiphe kulenkinga leyo sabeyodwa ngiyokuzongifundekela la. Umalumekazi ngiyezwa ukuthi phela bengingazi ukuthi mhlambe kuzokunyusela amaphaphu yabo. Bengibona nje ngifika mina ngendaba zakho noma lokho ngilala kanjani. Bengicabanga ukuthi phela umalumekazi akanankinga ngoba phela sakhuluma ekuqaleni yabo ngicabanga ukuthi nje vele inkulumo yethu nawe iyaflowa nje kamnandi. Bengingazi ukuthi mhlawumbe sengiyena ingane ngaphandle yakuthena. Cha mengakangitsheli ngazi ukuthi nje akanazo. Ngiyakutshela ke mina ingane ke lengane esiza ukuthi iqhele lapha. Ngoba nami ngaphuma. Phela sithike lokho kubhanela phezulu. Konke nabantu engizobela nayo ngizwe phansi. Nje Awu sisi hawu wavala ifoni bo manje kanti unjani umalumekazi wakho la awu sisi lalela phela umshana wakho. Ubese uzoqhubeka phela mina ngisesigadile izinto bezongifundekela ngokuthi uyalala nomalume wakhe yini. Awu sisi angithi nibe nedili nje manje kati awucabanga ukuthi manje uzoyona idili yena nayivuma. Kufanele ukuthi ngenzani mina. Kade nikhulumeni kwidili edlule ukuthi nawe ngoba unendoda lapha eJozi eGoli lapho angakucela. Akwenza lokho but nami ngamnikezi i-right ukuthi angifonela ngitshela ukuthi ulala kanjani nomnyeni wami. Oh, Awucabanga ukuthi uyangiyisa mayisenza lokho. bathi phela mlalele njengengane mhlawumbe umkhulumele uyazi wena ukuthi uthintwaphi uyazi ukuthi uthintwaphi. Mina-ke manje yini engizoyikhuluma ngoba mina ngamtshela ngathi cela angamtshela umnyeni wami nami ngeke ngimbuze umnyeni wami ngizokhuluma ngithini-ke mina njeni nakhe. Ngicela phela mhlawumbe noma umthintele i-soft spot uyazi nawe ukuthi uthambephi umyeni wakho phela angabe phela seyenza kakhulu. Mtshele ukuthi engenzi kakhulu ngoba manje uyamkhathaza sisters ngathi yena sefuna balale njalo. Ngiyakuzwa. Ngizama ngazi kanjani but ngizobona. Siyabonga hayi ngiyacela nje mhlambe hawu uyabona masujabule nje namhlanje at least mhlambe ntambama before ulale yabo noma namanje nje ngoba uselantshini umfonele at least nithi ukukhuluma yabo mhlambe nawe uyayikhumbula ivoice yakho. Ngizozama ngizokwenzela wena ngoba uzokala umuntu oyithobile. Hawu siyabonga malumekazi wakhe amen. Amen.
Hey, angisazi kumalume manje sethi ukuthela ugwanuni wabo, yabona nje, kodwa-ke ngiyabonga ukuthi ugcine elalelile amazwi akho, njengoba usungincengele yena yabo ukuthi ezama ukuthi engikhulumele nomalume. Engicabanga ukuthi mhlambe angeke aze awushintshe umqondo, uzokwenza ngale ndlela obucele ngayo yabo. So ngiyabonga nje kakhulu ukungisiza. Yilokho nje. Hey ubabukeli, niyabona ukuthi South Africa kunjani? Wonke umuntu obukele le video, bheka abangani benu, ningakhuluma izinto zingakalungi. Inhliziyo zabantu zibomvu, zigcwele igazi, ezinye ziyabopha. Senithanda kakhulu obhuti bethu, osisi bethu, noma wethu, nobaba bethu. Nawo wonke umuntu obukele la uzama khona, qhubeka uzame mo uthandaze. Amen.